Selimbule ingubo langena-ke icala nakanjena-ke kumculi kaMaskandi owaziwa ngoSminoff osanda khipha ingoma ethi-ke emathobeni. Sikubingele sikwamukele kule channel ehamba phambili indaba zikabhoqo. Bengabe umusha siyacela wenza ubulungiswa uciphize usubscribe button uciphize nebell khona uzoba nonke ama-clip nama-video esikufakela wona kule channel. Selingenile-ke icala nakanjena-ke kuSminoff umculi kaMaskandi osanda khipha ingoma emva kokusabalala kwevideo yesilo nowakwayo etrende yabona indaba mlonyeni ey'nkundleni zokuxhumana yabona wonke umuntu kwaba udaba nje impela bekukhulunywa ngale ey'nkundleni zokuxhumana. uSminoff-ke ubese ecikoza-ke wakhipha ingoma wathatha amagama nakanjani-ke abekuleya video nakanjani. Abantu abaningi-ke bayizwile-ke ingoma kaSminoff ehloko ukuthi isemathobeni nawe ungayicheck la ku-YouTube uyilalele. Okhulumela-ke isilo-ke nakanjani-ke uthi ngempela-ke kuzomela achazeke uSminoff ngokuthi-ke uyiqophelele le ngoma. Asazi-ke kuthina ngokuphawula usiyokushiya kwi-comment section. Uzokhumbula ukuthi uSminoff akaqala ukhipha ingoma-ke ngey'giga besuke zenzeka ku-social media. Unakho ukucikoza, somkhumbula ngemali yase-Absa, somkhumbula ngemali yePika Mthethwa, somkhumbula nje njengayo le aseyikhiphile-ke ethinta nakanjani-ke emathobeni. Kodwa-ke nansi-ke inkulumo esihlanzelayo nakanjani-ke okhulumela isilo echaza Zulu hlangalwezwe silo samabandla onke jikelele. Ngithi angikhulume ngibhekise engomeni kaSminoff esanda kuphuma nje cishe erelease ngoLwesihlanu. Indlunkulu yonke kaZulu iyakuvuma ukuthi ukhona okwenzakalayo, kodwa kunebe sekulokhu kukhulunywa ngakho noma kwenziwa ingoma ngakho. uSminoff lokho akhiphileyo nenkosi yakhe naye uqobo uzobizwa endlunkulu uba azobeka ukuthi wayekokusho ngaziphi izathu, ngoba umlilo wasendlunkulu othiwa ngesifuba othiwa ngezandla futhi nakhona uyaflathela amawota. Ngoba iphutha lenziwa ibolabo nje abakhipha lenkulumo iyayenzakala iziphumele ngaphandle. Angisho nje ukuthi nalona sina ngayo kuthiwa akayi kuye impela indlunkulu ithi awushwele konakala bakonakala-ke naye uyingane yasekhaya, ngoba ubaba uShembe indodana kaMayekisa umzulu wakhe uyenze kahle lento, wasilungisa isimo ebesidlangalele ngendlela eyisimanga. Onke amaZulu abuka lokhu ukuthi okwenziwe nguShemba, onke amaKristu sengazathi angaba njengoShemba. uShemba uthi mazi naye uma ngabe isizwe phezulu ngabakhuluma noma yini elisho kuyena okungakwakhe fanathi bayede hlangana umhlabathi. Lokho-ke akusho ukuthi umuntu angezahlonipha, kodwa sigcizelela ukuthi inhlonipho elethwayo nguShembe ayilethe esilweni agcizelele ngakho ukuba athi isilo singumvakashele noma yinini sizolungisa naye, hayi ngoba kukhona iy'nkulumo ey'khona bezohlala nje bexoxe. Niyazi ukuthi thina siyathanda itiye, thina abantu uma sephuma itiye nje abefundisi bayikhipha zonke indaba baze bakhohlwe lezi akufanele bayikhiphe. Kodwa-ke uShembe ukwenze kwayisibonelo esihle kunoma ngibani. Kusiphethe kabi-ke ukuthi uSminoff abese edaluza ngakho edlisela ngakho enze ukuthi i-CD yakhe ithengwe. Ngakho-ke simthathele iy'nyathelo uba simbize, hhayi ngoba sizolwa naye, ngoba sisokuthi bekungafanele nje into eyenzakale endlunkulu abeseyenza iba lula agulaza isilo ngale ndlela ayenze ngayo bayede. Ungashiya-ke nakanjani ukuphela kwakho kwi-comment section sizokuthi uthini nangale ngoma ekhishwe uSminoff. Happy, uneme noma udumele noma ngempela-ke kubalulekile ukuthi-ke indlunkulu emthathele ey'nyathelo. Sho ukhomenta kwi-comment section #indaba zikabhoqo sizwa ngawe.